South Africa sabingelela kuphi nakuphi lana khona ngeendawo umduduzo ngamkhonazi enibingelelayo sivela kwenhlangano ithuleleni organization. Namhlanje ke udaba ke esizokhuluma ngalo udaba labantwana abathatha kancane esikoleni mangabe bekufundiswa. Inkinga ke leyo ke ekhona kubantwana abaningi ebesingayinaka singayazi nami bengayazi ngeke bese ngizenza ukuthi mhlambe bengiyinaka ngazi besazi ukuthi nathi umuntu mangabe ke efeyila mhlambe sithi ke ayi umuntu ke mhlambe ke oyisidumu amagama beshiwo aze ke ahlekwe nabafundi nasendaweni nje kudume lokho yabo. Apha until ke sizehlangana nodadewethu ke asithinte sathi lana emall yabo la basemidway weza kuthina ke wacela ukuthi ucela ukukhuluma nothuleleni wasebeka inkinga yakhe ke sabe sehlela ke nathi ukuthi asihlele sizwe kahle inkinga yakho bese siyanayo ukhuzini. Ngempela ke sesibuya khona okhuzini sesithi nathi ake sifundise ngayo le nkinga abhekene naso ngoba emva kwe-interview esenzile okhuzini naye inqwaba abazali nabantwana abavelile abanale nkinga udadewethu abhekene nayo. Kodwa ke ngeke ngigoqa amagula ke sicela ke udadewethu sikhulume naye sizwe ke mhlawumbe ukuthi kuyena kwenzakalani nokuthi waqala nokunothisa ukuthi unale nkinga le. Sawubona Ntombi. Sawubona. Yaphila njani? Ngiyaphila. Yaphila igama bani? Wami nguNokwanda Sibongo wakwaZulu. Nokwanda Zulu? Yebo. Yebo, nitabuka Sidabuka eBigville kamama ababa kusempangeni. Kodwa ngihlala kwamhlala eWest Ridge. nawo sesibamba ngamabhantshi la Midway Mall. ngiyangibona ukuthi kusiza abantu ngibona ku TikTok na Facebook so nami sangathi ngibuka ukuthi mekuthiwa ngikhuluma nawe nami ngingangisiza ngakho. Awuyaqonga isibindi? Yebo. Noma ungiziba ke bhekali kodwa ngazama ukuthi hayi uzobuya waswabo. Cha akangizothenga phela ngithi nangifuthi manje ngisephela ngizothenga manje wona. Cha phela mangibona ukuthi ngizokuthola phi manje ngoba ngibona ku TikTok ngiphila ngoshe endleleni manje ngibona ukuthi YouTube ayibili. Sakusiza isibindi sakho kodwa? Ya sangisiza futhi ngiyajabula ukuthi ngibonga ukuthi ngibe nesibindi esingakaya ngoba ngangisaba kodwa ngathi angijibi. Okay. Yeah. Dadewethu kwenzakalani? Inkinga yami ngaqala ukunothisa lezi zinto inkinga ukuthi angikwazi ukufunda ngangifuna grade 4 kodwa angananga ngitshela ukuthi ngisazoba right ngihamba isikhathi ngabona ukuthi hayi ngeke ayikho into engenayo ayikho into ehlala uthisha uyafundisa phambili fanele mina ngiyibuyela ibhodi nje ama-alphabet kuphela ngibona ukuthi u-H noma u-E kodwa nje ukuthi kubhala ukuthini ngangaboni ngoba nje kuthiwa kubhala i-exam umuntu ayangiyenza i-question le ibhaliwe lapha angibhalwe la ngenzathu ngenzela ukuthi ngakube ngathi ngiyabhala khona uthisha khona ngiyazana ukuthi angiyenzi lutho ngibone kubuya iphepha u0 okuzobe ngcono eshimethi ke imethi yona impela ngathi bangcono uhamba isikhathi ubhuti wami angifuna ubhuti wami eklasini wathi ubhuti wami ekushoya i-reading angifundise phandle ukuze ngizobuya eklasini ngilisike ngishaye lo milo sethe lodwa ngizokwazi ukuthi ngithole imaki ngiphila kanjalo until up to grade 7 until grade 8 bengifunda eSikhawini eMdlambe High School ngafunda nakhona izingane zaqala zabona ukuthi hayi ngeke naye lo ngathi ngihambi kahle qala zangikhonza zithi ngukhalipha ngisidom singibhala kwamathola eklasini zingibhala emathole ngibhala eseklasini konke nje lokhu zingichwenza ayingaqanga ngabona ukuthi hayi kunzima manje azami ukuyibulala ngabona ukuthi hayi futhi uyibulala ngokwenzekanga ngakhulapsa kuhlungu ukukhulapsa ngangiqala ukubona into nje hayi emva lokho ngabuya ke ngabuya ngeza lekhaya eThekwini uma wabuza uma engihlala naye ukuthi kahle kahle usitshela ufuna nahle empilweni yakho uyimisele ngani ngoba phela usamncane isikole sifuna yini kahle kahle uyimisele ngayo umtshela mina ukuthi angikwazi ukufunda uthi umuntu akwazi ukufunda ngathi mina mangikwazi ukufunda mawabuza mayibuza ukuthisha hayi ngempela uNwanda akwazi ukufunda indaba besiyibikela inkinga besiyibika kabi ube ngisahlala nogogo beyisho into lokho kwamasekho emhlabeni bengihlala naye so beyisho kuyena ugogo befanele ukuthi kuyena akazi kuthiwani ngobani bengazi lutho nakazi lutho ngesikole bemdala lakho umuntu engihlala naye ekhaya so kube mhlawumbe ngathola usizo ngisamncane ngangizokwazi lapho ngifunda kuma special school ngibe right ngaba abe ngiright ukuthi ngaso ngahlala umuntu omdala ongazi lutho ke ngafika ngaqala kanjalo ke lele ngihlekwa ke kuzobe namhlanje nje namanje angikwazi ukufunda bengibhalele umuntu phansi ngicela uma ngifundele isho into eziserious ngempela ukuthi ubhalele umuntu uma ngifundela yonke into yami ngifundele uma ukubhala ngibhalele uma ngilanga nqena ukuthi lapho umuntu ethi umuntu lapha ngiyiduze kwamanga ngude nomama mhlawumbe kusedrobheni lapho umuntu ungibhalelile obvious ngizobe ngiqambe banga umuntu ngishaya iVN ngithi family mail screen ngikhila ngibona into ebhaliwe umuntu angishayile iVN ngisebenza kanjalo uFacebook nginayo impela ngosebenzisa kwamajet ukuyibuyela nje izithombe ama video ngoba ku Facebook mina nganali data awushaye iVN
yabo. So nje ngiphila leyo mpilo nje ihlungu leyo mpilo because nasekhaya futhi angikho ngedwa khona ubhuti wami omdala is turning 21 years this year bengaphosisi. Naye akakwazi ukufunda yena udlala ibhola kusiza ukuthi nawe udlala ibhola ke imali uyithola lapho. Naye akazi lutho njengami nje. Yena ngasho ukuthi uwesi ke yena ngoba mina singazami ukubhala ukuthi unjani. Good morning lokho sengiyakuzama ngoba sengikukremile ngikude ekremeni kodwa futhi ngikreme ngoba because vele angikwazi vele ukufunda. So lokho okuncane ke singanastem lebhala ukuthi unjani bebhala kodwa lokho deep amagama aqinile wona asangihlula futhi angiboni ngokwakhe ngoba angeni fanele ukuthi nje angasho ukuthi akukhulu ukuthi ekhanda ayikho into ehlalayo yabo ayikho into ehlalayo. Ngithi ngiyabonga kodwa ngoba ngiyakwazi ukulalela English ngiyakwazi futhi ukuyikhuluma ngithi ngiyabonga khona ukugodi engikwaziyo mhlawumbe uma kuthiwa mhlawumbe ngithola umsebenzi ngeke ngihlule ukungaphindwa nomlungu ngizokwazi ukukhuluma naye ngikhuluma into enkinga kuphela mase kuthiwa ngibhaleke yona into engangishaya ke yebo yilokho nje ngangishaya. So esikoleni uqale ema-primary bebekuphasisa noma ubuphasa wona? Bebengiphasisa wabona umuntu uphasa ngo-2 bebengiphasisa phela bengikhosha ama-report ami ngicabanga ikhasa khona bebengiphasisa bengidluliswa abeke kwenzela bakamazandla abanaka kakhulu ngithi ungcwesa besabezulu isikole bayanaka yabo lesi ngamazandla kwafana bebenaka kodwa ngifuna ukuqinisa nje la bebonzwe isidomu abantu abayina indaba yakho uba lapha khona ama group eclassini khona group 1 group 2 group 3 group 4 group 4 kuhlala lekugcineni hlala abangazi lutho ngempela uthisha kanandaba ke nabo nalapho yabo esikoleni sokamazandla abanandaba banawo group 1 laba bazi ukuthi ba right group 2 group 3 group 4 nje kunjani abanandaba nabo yiyo yonke into ngifecindezele ukuthi ababinandaba yabo futhi umuntu onenkinga njengeyami esikoleni kukhonza ukudlala kakhulu ngoba nifika akayikho into ayenzayo khonza ukudlala konza ukuthi ukudelela abanye ke bayabhulishana yayi ngoba sebhulisha ngoba futhi ebhulisha ngoba seqondile uma usebhulisha ukuthi lento yanayo usenomono ukuthi wena uyamhlula yabo omunye ubhulisha ngalokho ukuthi uyakuhlula kodwa mina ngiyabona ukuthi angibange ibhulisha ngalokho ngangisiza mina laba ababhulishayo ngangisiza ubunganze isikole ngangisiza ngingilwa ngithi hayi wamenza kanje kodwa ngoba nami ngibona ukuthi kuhlungu ngoba phela ziyaphasa ezinga kuhlungu ngani ziyaphasa ziyabizwa lapha esikoleni iphuma number 1 yabo ngigudu ama-sports gijimeni yona into engaba yona good yona futhi ngathi futhi kube angishawa ukuthi ngiphathe isifuba babe ngikude mhlawumbe nokugijima because besihamba nje impela indawo besihamba ngigijima phuma number 1 ngasho ukuthi ngiphathe isifuba lesingivukayo sengivukayo bacebe ngikhathele bethi ngeke isifuba sami siwesi kakhulu angeke bekwazi ukungifaka ukuthi ngiqhubeke ngikuma-sports. Isikole wazocekhetha ukusiya akhetha ukusiya ngempela ngoba kuhlungu kuhlekwa yingane enye nje yazi kwakunetha ngikhumbula kahle kwakunetha emdlambe yavela ngiyathi izitshesi sicathulo kanje ngidlula ngashelela ngawa kanje ngawele emanzini isikete samanzi ngathi ngiyasukuma bahleka khumbuzo nje basangiyeke othisha bencoma bethi awu right uyathula muhle benyanyiswe nalokho izingane ethi awu muhle odwa isidomi zisho konke lezo zinto lezo yabo zingicwenza ihlungu lanto leya ayikho mnandi isimo sempilo emisa impilo yakho yonke ngoba uyama lanto ngoba yabo manje kangayasho Shoprite lapha uyimanage yakhona ngayichaza ngicela noma ube yiclean ngicela abantu ngifake ibe yiclean angikwazi ukufunda ngazi ukubhala vele ngikho usho nje la athi we la sifuna abano matric yabo ngimchazela isimo mhlawumbe ukuthi umuntu omdala uzwana njengomuntu omdala athi hayi nami ngizozama la imall Shoprite ngitsha intala yebo abathini wathi wesidingo matric ngathi manje ngicela ngizoclean noma yini ngathi uyaqhama manje ngoba ngikathi uyena imanager ngathi manje ngiyacela noma yini engayenzeki ngiyacela hayi wangiphonsa lena ngabe yabona hayi shothi ilandele vele idala umatric imisebenzi mina shothi ayisifundi thina yabo ngoba bakhona nje yabo khona mina engimaziyo futhi uyakwazi yena ukubhala uyakwazi ukubhala kodwa ukufunda angazi into kanjani ngihluka kakhulu wakhe uyakwazi ukuthi abhale kodwa lento ayibhale ukuthi ayifuni kodwa ubhala into eyiyo angazi ngenza kanjani ke kuyena ukuthi akwazi ukubhala kodwa lento ayibhalelayo angakwazi uyifunda angazi kuningi nje ihlukene sibaningi yabo sibaningi khona ukuthi umuntu ukhubazeka izandla khona njengasekhaya uBeyonce yena angibazi ukhubazeke kephi kodwa ngokomlomo kumuntu engacacile kodwa into ayibhalayo icacile yabo umuntu engacacile kodwa into ayibhala phansi yona ngiyakwazi uyifunda mina ngeke ngikwazi ukuyifunda
hlukene sibaningi kahle kuyakuyena ukuthi phela umuntu lona kuphela baningi hlonene ukuthi wena kukanjani kuwena hlukene. After siye nawo ukhosini ibe njani respond nawo uzizwa kanjani? Hayi respond yami ngihappy kakhulu mina ngijabule ngibona ukuthi uqala wami impilo yami kabusha. Ngihappy akunandaba ukuthi bathina abanye bazohleka vele abanye akunankinga futhi vele ukuhleka into yasemhlabeni ngeke siphila kuyona nje uyahlekwa isho rich uyahlekwa isho hlupheka so akunankinga ngiyajabula mina ukuthi mhlawumbe khona ushintsho olungenzeka futhi lingashintsheki yabo wepho impilo yami futhi ngiyakuthokozela lokho futhi ngiyalinda uma kumele ngilinde anginankinga kuligcina nginethemba ukuthi ngoba sekuzokwazi ukwenzeka kanjalo ongeke ungisize ngayo mhlawumbe ngicabanga ukukhona okuzolunga. Baningi abazali abavelile abanengane ezinenkinga efana yakho. So umsebenzi ongathi uyawucela nje mhlawumbe abantu ungakwazi ukwenza emuphi ngicela uzicele kubantu base South Africa nje uhulumeni nawo. Ngiyacela kakhulu inhliziyo yami yonke ukuthi umsebenzi engigudi kuona wezandla nje kakhulukazi uklina ngiyakwazi ngisebenzile futhi nasema catering nakhona. So mangathi waqhama noma umuphi ngoba nje emizini yomuntu ngingasebenza khona emizini yomuntu ngisebenzile futhi nakhona bengakhethi bengihola 2000 bengakhethi kuyimanje futhi kuyimanje ngikade ingane ina 4 months nginyanga u600 ngikade ingane kuyimanje yabo ngizama yonke indlela ukuthi ngithole imali yebo ngiyazama yonke kodwa noma uthokona ukuthi nje umuntu udinga umuntu anginankinga ngiyayilimi ukuthi ngisebenze noma ngiphi umsebenzi okhona wezandla udinga izandla ngingakwazi anginankinga nasema student ngisebenzile umaye ngoba beno connection besebenza khona beyangame khona ikhalevilayo ngihambe ngibo waitress lapha ukuthi phela umuntu beodile bengicreme into ayishilo ngoba ngingikwazi uyibhala phansi ngihambe ngisho ukuthi odeni yabo. Yes bengisebenza nje la emall yakho la yini imall yakho leya? Yebo Midway Mall. Midway cela umsebenzi nakhona ukuthi ungakwazi ukwenza. Ngiyacela naseMidway mokhona umsebenzi bangawazi ungipha wona wethu udinga izandla ongadingi ukuthi kumele ngibhane noma ngifunde. Ngiyacaba ngithi nakhona bengizame bengitholele wona ngingabonga kakhulu. Okay. I-social worker lelo oxhumanisa nalo lo participant semlazi how far seningena xhumana naye after ukhosini? Asakhuluma nakithi inkinga ngikhumbula ukuthi bengingasho ukuthi ifoni eWhatsApp ayangakabi nayo sengisilungile ifoni yami sikhona so ngase ngabela wena baba mhlawumbe la ngi-VN yami ngabela wena ngathi baba usungangixhumanisa no produce. Yebo. Okay. Yebo baba. No, okay. Ngoba baningi asana kubona. Yebo. Ungathini lakho? Lokugcinizwa ngingasho ukuthi bakutholeleni ngiyabonga umsebenzi wakho uNkulunkulu athi akwandise nami futhi ngibonga ukuthi ngibe nesibindi ngibonge nakababukeli abakwazile nabo ukuthi besho ukuthi angingedwa kulento le baningi abantu enginabo angedwa ngiyalokhu ukuqiniseka kakhulu ukuthi akumina ngedwa sibaningi kodwa ngiyabonga kakhulu nje kakhulu ngoba abakhomentayo abakhuluma kahle abangiduduzayo nakubona ngicela abantu ukuyibongela ngibonge kakhulu nakuba ngithulele. Okay, ikuphi i-advice ongayisho mhlambe eminyangweni wezemfundo nakubazali ngendaba zeingane lezi enesimo esinyangale sakho? Engakusho kuthisha kakhulu ingane engangami iyashesha njengami iyabona yashesha ukubona la khule primary icaba nje othisha mayukuthi bayabona into kanjalo la umuntu kanje akadingi ukushaya ngoba because sometimes yakashaya ukwazi ukufunda athi uzofunda awungeke uzukwazi ukufunda ungakwazi vele so ngisho ukuthi bengabashayi because bakho umuntu umlimaza more nalokho nabiza umzali wengane baba nomkokwa nomba osekhaya utshela umzali lo ngane ingane no2 ukuthi kunjani ayibheli imubona ukuthi impela iyempela iyayikwazi ngempela hlobo ehambe ukuthi ahambe izithetho usizo kusaeli. Ezinye zempawu mhlawumbe ungathi ngababayela abazali obaqoshisa ngazo ukuthi babone ukuthi izingane zabo sinale nkinga mhlawumbe iziphi? Ingane ejokuba ngenkinga njengeyami enye ibakuhlaza iba rude endlini uyitshela ukutshela kwayo enye futhi iba nama-enga ngathi ngomuntu ahlapha phakathi mtala mungitshela ukuthi yini obhekene naye ukufuna ukuba nomngane nengane yakho
ufunde lokho ngoba kona kubaluleke kakhulu ingane ikwazi ukukhuluma yonke into kuwena. Uma uhleli ingane uyithethise uyenza yonke into uhlina unganasimayile endlini ngeke uze uyibone ingane ukuthi nayiphi inkinga. Ungakwazi nje uyibone nje isancane ingane uthele okay lo ubhekene nayiphi inkinga. Yabo yilokho nje okwesithathu umuntu kanjalo ukhonza ukudlala futhi uyadlala nje esikoleni ngeke umethe umzali hayi ethi hayi ingane yakhe iyadlala esikoleni kakhulu ayinani umsebenzi isikole owazi ngenza futhi nawe ukuthi unolo simo akwazi vele ukufunda. Yabo baba kanjalo nje bababhulishi bayahlukana ukuthi umuntu into yakhe ufuna ikhontrola kanjani ngoba into la ifana ukuthi ikulethela ienga. No siyabonga sesibenzi sakho nje sokuthi uqonde ethuleleni bungeke ufike la ukhona kube kuthiwa sibendi uyabulala sibendi uyaphilisa impela basho njalo. Ma lapha ngakini bathini si-celebrate lapha? Hayi bo ngiyakutshela ngathi ngehle etekisini ngathi hayi bo ngithi into sikubona ukhuzi ya so nami lokho angijabulisa kakhulu futhi abantu ukuthi behleke ngingeke bazohleka balokho bathi ngathi uthuleni aqhubeka kusize kokuye phambili kungagcini kanje iqhubeke khona into odinga ukusiza futhi abanye aphe banguthola umsebenzi. Yabo nje namanje nje khona into ekudinga imtshela ayisengohlala bokuthuleni umngane wami osisi samdala wathi mina ngikufisela konke okuhle kuwena. Sithembe ngoba kanjani hayi nami ngiyathemba. Sithembe no siyabonga dadewethu. Ngiyabonga. South Africa ke nalo-ke udaba besize ngalo-ke namhlanje ke siliveze kunina mhlampe-ke nje unyaka usaqala mhlampe nawe-ke unyaka ophelile ubonile ingane yakho mhlampe ukuthi esikoleni ubona ngathi ayenze kahle akuzame-ke mhlampe nawe ubheke mhlampe kulezi mpawu ekade sikhuluma ngazo la mhlampe ukuthi ngabe ingane yakho ayinazo lezo impawu uye nasesikoleni mhlampe nawe uyothola kothisha ukuthi wenze njani umntwana ngoba zikhona izikole engathi zikhetha for abantu abanjengalabo ukuthi besingazazi but-ke nathi sibone ngoba sesibhekene nedaba likasisi-ke bavela abathi no izimo ezinjengalezi bayakwazi ukubhekana nazo banazo izikole ezikwazi ukuthi zibe dedicated kubantwana abaphila nale nkinga kanje ukuze bakwazi ukufunda nemisebenzi yezandla bakwazi ukuthola ama-skills bakwazi ukuphuma bayosebenza nabo angagcina umntwana sehlele ekhaya engazi ukuthi uzokwenzani. Mina Duduzo kaMkhwanazi kanye ne-team yonke hlangane nithuleleni siyabonga nisale kahle emakhaya.